awuhambe njengomuntu wesilisa uyihambele uye eklinikhi nje maybe once every 6 months uyothi cela osista bangi-check kanje nezinso they will check, bazocheck. Leyo nto ihambisana nokuthi your overall health into wena ufuna ukuthi uyithathe ngesandla sakho. Akufanele ukuthi umuntu wesilisa njalo ufanele ukuphushwa umuntu wesimame wena ophushayo hamba uye eklinikhi uchame igazi nesiqhenele ukhalile wathi kubuhlungu kodwa usahlele awuyehlise uyalokhu izinto ezinjalo. Awusume wena njengomuntu uhambe uye eklinikhi ukuthi hayi bengizothi check nje ayikho into engaphezulu kahle. When you exercise you improve your heart health, angithi inhliziyo iyashaya, angithi uzojuluka, your pulse rate goes up, angithi igazi circulate much better, angithi that helps your overall health. And if your overall health, especially your heart health, is good, that helps your kidneys. That helps your kidneys as well. Loko akuhambi go, obviously there's a context what you exercise, but in combination with exercising is a healthy diet. In general, it does not mean what a healthy diet should do. We have these or $10, $8. Njengoba simshilo awutrayela amanzi awuthi next time mawunika ukudla ujwayele ukuthi ufuna ukufuqa usawoti awuthi ucala ubeke usawoti omncanyana wehlisa usawoti kusasa uma udla awuthi mama ngicela ungiphekele mhlawumbe ichicken ake ngibeke le bofu eceleni kanje. Izinto ziyakwazi ukuthi zisondele, ziyakwazi ukuthatha igazi elilingana mhlawumbe sithi about 1/4 or 25% of your whole blood volume. Yakwazi ukuthi iclean within 1 minute uma ziphila kahle.